Yo! What's up, beautiful people? You're now tuned in to Let's Talk with Lindani, the home of real conversations, fresh perspectives, and unstoppable vibes. Don't miss a single moment because every voice matters and every story counts. Turn it up, tell a friend, and let's talk. Bafowethu nginibingelele. Ngizophawula odabeni oselibhebhethekile njengamanje. Uzothanda ukuba lilahle ifocus yabantu ngesimo onwento eyenzekile engathi ibe udedengu obukhulu. Into engiyibuka la esifike yaba inkinga kakhulu lapha ayone khona umfowandabandaba ukuvuma ukuyohlangana nopresident ngaphandle ukuthi bevumelane bonke njengabantu abakwi-march and march noma bekhulume bonke ukuthi hayi bafethu sekanje sengifonelwe upresident ukuthi angizohlangana naye bese beyidingida bonke leyo ndaba cha hayi awukwazi ukuhamba wedwa uye kupresident ngaphandle kwethoze vele umqondo wethu umsizwa ne-march and march no-operation Dudula no Lanko no bonke labo bantu basemqondweni owodwa ukuthi lento abayenzayo iwumbono owodwa nomqondo owodwa. So upresident ubiza umuntu oyedwa kuzona zonke le inhlangano abanye banikeza ungabazana. Why ngithi kuzobanikeza ungabazana? Because lapha ayaziwe into eyayikhulunywa upresident nondabandaba lapho ukuthi kwakukhulunywa ngani. Ngoba kusasa upresident engaphinde abize operation Dudula. Afike kwi-operation Dudula ethi hayi ngoba umbona umfowandabandaba ade la ngifike ngamuthi wena uyayinqaba into kanje yabo labo bantu upresident ngoba ezongena phakathi kwabo sekubalula kuye ukuthi egcine baxovile sekunoqheke vele olukhona awukwazi ukuthi ningathi ninento against yena upresident into yena angayifuni bese futhi kuba omunye wenu kulento aphume yedwa ayohlangana nomongameli isigubhubazane noma i-private meeting nomengameli laba abanye kubanika umqondo ngoba namanje basayibuza ukuthi kwenzakalani ngoba futhi ukuthiwa kwaya uma ngobese lapha nabo ophakela umthakathi nongizwe naba operation Dudula nabanye babe weyibuza ukuthi uma ngobese wayeyokwenzani la ngoba iqinisweni kuyaziwa vele ukuthi uRamaphosa lento eyenzeka njengamanje akahambisani nayo futhi akayisupport. Iyona leyo nto engibuka ngazathi izodala uqhekeko ngoba uma bevumela upresident ebize nga one by one lapha usengasijika isitolo upresident ethi hayi ubani ngangibizile ngamnika imali engaka wena uyinqabelana yebo vele ayikho into ephathekayo uma engatshela abanye benu ezozama ukunixova phakathi akhiphe itori engama vele nobelieve ukuthi hayi vele ngamshilo upresident wathi nemali kanje kanje. So ezinye izinto kumele uyibuke ukuthi hayi la zizongigaxelisa la kwakumele nje uma efonela ukulo kumfowandabandaba asho ukuthi hayi kulento lena angikho ngedwa akusiwumbono wami akusiwumbono wangizo kodwa sibaningi uma upresident wayefuna ukuhlangana nabo kwamele babize bonke ukhulunywe ukuthi yini kuyo ngoba uma esezobiza nga-one vele lento uyayiqeda upresident uyabadivide uthena amandla alento ekade ikhona njengamanje. Yikho mina indlela engiyibuka ngayo lento.